Indaba ze-1KZNTVNEWS ufunda uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo kwizwanandaba esithi ngezihamba phambili. AmaNazaretha aqophe umlando Eqalakabusha. Bafuna ubulungiswa ngowabulawa eNanda. Kanti inqwaba yedumbu eyiduve emakhazeni. Indaba ze-1KZNTV nalo udaba lethu kuyilona olahamba phambili. Ibamba lekhomishana wesifunda umnyango wezokuhlunyiswa kwezimilo KwaZulu-Natal uKenneth Empangeni uthi benza isiqiniseko sokuthi bavumela zonke ezenkondlo ngokwehlukahlukana kwazo Ejele kulesifundazwe. Ingakho ke namhlanje kuye kwabonakala ke kuqopheka umlando ngokuthi kuvakashele kumholo webandla lamaNazaretha ohlangothini lasebuhleni Unyazilwezulu Ejele laseqalakabusha Empangeni enyakatho nelikaMthaniya. Umthombeni ubekhuluma kanjena neziko lezindaba kuqhubeka ke inkonzo enkundleni ezemidlalo ekuleli Ejele. Namuhla ke kuqopheke umlando ngesikhathi inkosi yamaNazaretha Unyazilwezulu luhambele Ejele laseqalakabusha Empangeni enyakatho nelikaMthaniya nekube ngokuqala ngqa ukuthi ke Luvakashele Ejele. Izikumbi zamakholo ebandla lamaNazaretha abephume ngobuningi ezobona unyazi nokuyisibusiso kwekuwona. Ukhomishana wesifunda emnyangweni wezokuhlunyelisa kwezimilo KwaZulu-Natal uKenneth Empangeni uthi kuqophekile umlando kanti futhi lokhu kuyinkombo ukuthi ke basebenzisana nazo zonke izihlaka ngendlela yokubuyisa isimilo kulabo abasuke besemajele. It is historic as far as I know akwazi kwenzeke. So kodwa it is also a demonstration yokuthi emsebenzini wethu sisebenzisana nama stakeholders wonke, and it is a rare privilege ukuthi inkosi yamaNazaretha isivakashele namuhla, and siyathemba ukuthi ivisit yakhe will enhance rehabilitation okuwumsebenzi wethu ukuthi sichange labantu esinabo laphakathi. Umthombeni uqhuba uthi ke ababandlululi ngokwenkolo thizeni kepha bavumela wonke amahlelo ezenkolo emajele njengoba ke nomthetho uyasho ukuthi wonke umuntu unelungelo lokukhonza lapho athanda ukukhonza khona. La emajele sivumela all types of religions, and this is a demonstration yokuthi wonke amasoto avumelekile, and futhi sivumela nokuthi njengoba babona bafana lapha nabo bayabonisa ukuthi basonta kule lesonto, and it is the same with all religions, and kuyasijabulisa lokho ngoba it is also in sync with our constitution ukuthi umuntu une right of religion. Ukufika konyazi ke kube yisibusiso kwabaningi njengoba abantu ke bakwazile ukuthi ke bathole izibusiso zonyazi. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV, mina ngingosamkeliswa Nqulunga bika kusempangeni. Amalungu omphakathi asendaweni yaseNanda eThekwini ziyinhlangano ezimela abathandana nabobulili obufanayo kanye nokwabo kanye ke nenhlangano eyazwa ngevuka ibambo we-ANC Youth League babambe ke imashi njengoba befuna kubulungiswa ngokubulawa ngehluku wesilisa ubelilungu lomphakathi wabathandana nobulili obufanayo aphinde abeke uthishanhloko wenkulisa ekuyona le ndawo. Umufi kuMusa Xulu udutshelwe wabulawa kwenye izindawo zokushisa inyama kule ndawo ngosuku lwenkululeko. Le mashi biyiphekelele estation samaphoyisa khona eNanda. Umndeni kaMusa Xulu ukhala ngesihluku abulewe ngaso umsolwa owaziwayo endaweni. Iwele likaMusa odutshulwe wabulawa endaweni yokushisa inyama endaweni yaseNanda uthi ke ngokuzwa kwabo ayikho into umfowabo ayenzile nebengenza ke aze abulawele ubulili bakhe kwazise ubethandana nabo ubulili obufanayo. Reason yokuthi egcine sebulawa kabuhlungu angazi ngoba uma ngezokushiwo so abasuka endlini la abantu abasebenzela kwaMkhize then basuka naye bahamba wawubona isizanele, then mayifika isizanele wafika umuntu ke esezoboleka imoto asizanele wasewathi uMusa ngoba sizanele usuhamba nalo muntu lo ngicamele nami ngihambe nawo ngoba ngizela ngivashele wona yabo kwase ukuhamba wakhe lo mangizo kushiwo kuthiwa ufike lo bhuti lo owayephasi owathatha imoto qala waqhumisa isibhamu emoyeni emva lapho washo lesisi uthi ayibo ngoba phela imoto yami awukwazi ukuthi ungaqhumisa isibhamu emotweni yami na egcineni losisi wahamba wayongena kwenye indlu. Ukubuya kwakhe ke wabuya sebembulele uMusa sebemdubulile elele phansi wachaza wabuza ukuthi kwenzakaleni, bathi labantu akuyibona abenziwa balento le bathi bona bayingene wathi akayingene kodwa nje ukuhamba wakhe abuhlungu nje kuyasilimaza kakhulu
kuyasilimaza kakhulu and futhi nathi angeke sikuvumele ukuthi umthetho usonge izandla ngalokhu. Kufanele ekugcineni kwakho konke lokhu ufike ne-solution ukuthi umsolwa okanye umbulala umenzi wayo yonke lento ugcine etholakala. Amalungu ezinhlangano ezwe lamalungelo abathandana nabobulili obufanayo, umphakathi waseNanda namalungu e-ANC Youth League bangene emgwaqweni bephikelele esiteshini samaphoyisa kule ndawo njengoba ke bethi sebekhathele ukubulawa kuhle kwezilwane namacaleke aphelele emoyeni. Njengoba silapha emaphoyiseni sesiwasubmithe maningi ama-case ingakho sithe namhlanje senze imashi la sizokhuluma khona namaphoyisa siphinde futhi sisebenzise isidlovana esincane ukuze mhlambe kuzoba nokuphaphama ngoba baningi abantu esesubmithile maningi ama-comrade ethu asedlulile emhlabeni, amanye ashayiwe, amanye athunjiwe, amanye kwenziwe into eziningi. Seza lana sazosubmitha sahamba saye enkantolo but akuzange kwenzakale lutho. Seems like there's a disjoint between the policy and the practice. On paper we have great principles and policies, but the challenge now is how do we implement them such that we create a paradigm shift, because abantu abaningi basakhulele bekhulela kule nkolo abakhuliswa kuyona. We need to begin a rollout, a national rollout of sensitization to, number one, educate people so that people are aware ukuthi khona abantu who are different, aba lesbian, gay, bisexual, transgender, intersex, and entirety khona abantu abahlukile. So ngiyacabanga ukuthi lento yokuqhubezeka ukuthi abantu balimali iqhamuka from the fact ukuthi abantu aba-understand ukuthi kwenzakalani. Ngokuzwa kwentatheli yeziko lezindaba, umsolwa obalekile ngemumva kokugila lokhu ungumfowabo welinye iphoyisa elisebenza kulesi siteshi. Ngakho-ke umphakathi uthi-ke bafuna kube umthwalo wakhe ukuqinisekisa ukuthi uyaboshwa. Bafuna-ke kuphinde kusungulwe nethimba elizophenya ngamacala afuze lawa ngqo kuyo-ke le police station. Ejele nami umntwana ogay uyedwa nje vo anginayo omunye. Lento eyenzakala iyasihlukumeza, asikwazi ukuthi silale. Ibhlungu ngalendlela enga-understanding because uhlala ucabanga ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ngeke azabuye. Kubhlungu nje kakhulu ukuthi ababa accept futhi lento ihlezi iqhubeka ukuthi bengaba accept. Thina ezabazali saba accept. Manje kubhlungu ngaba abantu bababizana ngamagama basho izinto ezirong. So ibhlungu lento eyenzakala asisalali thina ngoba ulindele ukuthi noma yini izowenzeka kuyena. Yazi ukuthi ngokama cases murder and rape siphume unumber 1 eSouth Africa yonke. So sisi namhlanje sizothi ku management yase eNanda police station kanye nama stakeholders ethu akhona la ne leadership ye ANC ekhona namhlanje ukuthi ngenxa yokuthi ANC sisi ukuhulumeni futhi iyona deploy abantu abaphethe le police station, siyacela imizamo yokulwisana kanye nokubulawa kwabantu, especially ama members LGBTQI+ community kube ukuthi siyinto ephuthunyiswayo. So sizothi la siswami siyacela emaphoyiseni ukuthi basungule i-task force ezobhekelela kakhulu ubulawa kwabantu eNanda, because every week sisila eNanda sithola isigameko esibi ukuthi khona umuntu osebulewe. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihle Zikalala uthi babhekane nenselele emzimbe yabantu esemakhazeni kahulumeni bezingakaveli namanje ihlobo zayo kuzoyihlonza njengoba kunezinsolo zokuthi eminye yawo eyabantu abamuke ngesikhathi seyikhukhula. Ukhuzeni usho kanjani ke ekhuluma nabezindaba njengoba beqalisa uhlelo lokuhambela ingqalasizinda elungiswayo kabusha ecekeleke phansi. Nakubisamningi imndeni engakazitholi izihlobo zayo ezamuke ezinye zagqitshwa ukuwa kwezindlu ngenxa yezikhukhula besihlasele kulesi sifundazwe. Uhulumeni useveza ukuthi kunemizimba esaduve emakhazeni okumele kube khona abazohlonza abathandiweyo babo. 364 bodies have been identified. 412 autopsies conducted, and a total of 364 bodies have been released. And therefore it means there are bodies that are still yet to be identified by the relatives. Ekhuluma nabezindaba uZikalala uveza ukuthi izolulwa ngokomqondo imndeni lahlekelwe nephelelwa amakhaya. The Department of Social Development, SASSA, Cooperative Governance and Traditional Affairs are working with, are continuing to work on profiling, provision of psychosocial services
and provision of food vouchers. Ukubhidlika kwamabridge nemizi kushiye imibuzo eminingi mayelana nokwakheka nenhlabathi abantu bebekade bakhe kuyona. Uzikalala echaza uthi njengohulumeni bazoqinisekisa ukuthi izindlu bazozakha endaweni ekahle futhi abazoyibheka beyibhekisise kabanzi mayelana nesimo somhlabathi njengoba kunezinsolo zokuthi ezinye zeindawo ezibhidlikile kungenxa yomhlabathi kanye nendawo engakwamekeli ukuthi kwakhiwe. When we return people back in terms of now building permanent houses, we would want to ensure that the areas where houses will be built will be areas that are safe, not prone to floods and anything that could be in a form of a disaster. Thanks. Ngutebo Khosibisi, eThekwini. Uthi kangeke usabuyela lapho bekade wakhe khona umndeni wakaJileka eHammersdale ngaphandle kwaseThekwini. Lo mndeni usanda ke kufihla amalunga awo amahlanu adlule ngenxa yokubhidlekelwa indlayelele kuyona ngesikhathi seyikhukhula eyishiya isifundazwe kwaZulu-Natal sikhahlamezekile. Iziko lezindaba le-1KZNTV lihambele lo mndeni ukuyozwa ukuthi ubhekana kanjani nalesimo. Sekuyoba umlando ukuthi kwaye kwaba khona ikhaya la kwaJileka la engime khona eMini Town eHammersdale njengoba ke sekusele izindonga nje zomuzi lilandela ukubhidlika kwabo umuzi ke ngenxa yezikhukhula kuzokhumuleka ukuthi ke ikhaya la kwaJileka lingelinye lamakhaya akhahlamezeka ngesikhathi sezikhukhula. Leli khaya ke lakhahlamezeka ngemumva kokuthi ulayini wesitimela ubhidlikile kwawa udonga lwazobhidliza indlu okwakulele kuwo amalungu amahlanu akhona la ekhaya okubala kuwe indodakazi kanye nabantwana abane okubala kubo ke noyedwa ke owaneminyaka emibili ubudala. Kanti ke ilungu lomndeni uSindi Jileka uthi ke namanje abakakwazi ukuthola ke ukulala ngendlela ejwayelekile njengoba ke zisabuya zonke ke izigameko emqondweni. Ngafika ekseni kakhulu la. Ngafika nakhona bengakakhishwa phansi. Sekhishwe laba bathathu nosisi wami ngaphatheka kabi mase ngibonelele nezingane zakhe. Ngavele ngasangana nenyembezi zivela ayifikanga ngathi khona into ngazi exatshuliwe enhlezweni yami. Angazi nezingane zami zakhishwa kwakufana nephupho. Njengana namhlanje nje angakakholwa. Uyachaza ke uSindi ukuthi abantwana bakhe bebengabantu abalithandayo isonto futhi abakhuthele ngoba nje bezikhuthele izingane zami ngengayisho nokukholwa nje bengibona ukuthi noma mina bengasayi enkonzweni kodwa bona bebesayi enkonzweni. Umama wakhe uSindi umntwana ulindiwe Jileka uthi ke angeke basabuya ukuzokwakha umuzi wabo omusha khona la kule ndawo bazofuna enye indawo lapho bezokwakha khona. Asifisi ukubuyela siyokwakha lapha yana ngoba vele kuseduze kalayini. Kusho ukuthi bekuvele ngingaphephile. Sifisa ukuthola indawo yokwakha eseceleni. Khona manjalo umntwana uthi uxhaso oluvela kuhulumeni abazange balibone ngamehlo kepha ke lwafakwa kwabangcwabi. Ubethembisile ukuthi khona usiza zosinikeza lona kodwa asazi ke noma lizofinyelela nikuthini ngoba nokumncwabo akufinyelelanga kuthina kwathiwa kunikezwe ucebo lethu kodwa manje thina asitholi lutho ngoba nisancwaba ngakho esakupha umntwana waphinda ngene. Lo mndeni wakwaJileka njengamanje ukhoseliswe esontweni abakhonza kulo. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngiseHammersdale ngaphandle kwaseThekwini. Ake sithi shelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Sinamukele kwiindaba zethu ze-1KZNTV kanti nazi ihlokwana zethu ezihamba phambili. AmaNazaretha aqophe umlando Eqalakabusha.
bafuna ubulungiswa ngowabulawa eNanda. Kanti inqwaba yedumbu eyiduve emakhazeni. Abazali babafundi besikole samabanga aphansi sedukuduku eMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal esaziwa ngenyamazane banqumela umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uGwayekatiki bathi uzokubona kwagibeza ikati emthini uma ngabe kuphela amaviki amabili ungayiphendula incwadi abawubhalele wona malungana nokungabe sesimene esihle kwalesi sikole. Kuzokhumbuleka ukuthi ngeviki ledlule iziko lezindaba le-1KZNTV like labika ngesimo salesi sikole esingawa noma yinini. Ilungu lekomiti lesikhashana kulesi sikole uMfihlo Ngubane uthi bayafisa uhulumeni alisukumele ngokukhulu ukushesha lolu daba. Abazali babafundi besikole samabanga aphansi sedukuduku inyamazane babambe umhlangano kumhlahlandlela ngabazokwenza ukuzama ukuxazulula inkinga yesikole singekho esimeni nesingawa noma yinini. Ikomiti lesikhashana lesi sikole emva kokuba labhala incwadi elibhekise kumnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal alikaze lithole impendulo kuze kube yimanje. Kanti leli komiti selinqumela umnyango wezemfundo uGwayekatiki wesikhathi esingamaviki amabili ukuba lisukumele lolu daba ngokusheshsha. Mhlambe umuntu angeke azeqinisekise lokho kwamanje ngoba vele abazali noma umphakathi kumanje into kade beyivungama beyithinda leyo kuyemgwaqeni kodwa ngokubukelela isimo nedepartment ukuthi ikhona ezamile ukusukumela phezulu kwamanje abeke sike sithi uku-extend isikhathi lo 7 days basinika isikhathi esingango 2 weeks sibone ukuthi masizama ukuxhumana nabo kukhona mhlambe abazosibuyisela khona okuzoba into ephilayo kubazali bengane. After sinomhlangano ne-SJB nothisha omkhulu la kwakhatheka khona ikomiti leli ngikulona I think kwathatha 3 to 4 days ilast thole khona ama-partcom awu-9 noma engekho enough for ivolume yengane but for now azokhona ukuthi asilekelele while mhlambe udaba saqhubeka lesikole but isifiso ukuthi kwakhiwe isikole not ama-partcom. Lesi sikole kudala kuzanywa ukuba silungiswe ngokusho kwalowo ongusihlalo wesigungu sesikole umnumzane Wilson Ntuli. Phambilini kwavela ukuthi lesi sikole besohlelweni kosokwakhiwa kabusha kodwa imali yaphazanyiswa ukufika kwegciwane ukhuvethe. Lesi sikole sakwanyamazane sesisidi isikhathi kwenziwe inhlelo zokuthi sakhiwe. Okokuqala nje esasixhumana nabo bathi bazoletha ama-partcom nangempela bawaletha. Kwakhona ezinye ingane ke imovers yakulawo ma-partcom. Kuthe sekufanele sakhiwe isikole. Kwabuya omunye futhi womnyango wathi imali yalesi sikole isithathwe iCovid. Ngamanyamaza ake silinde ukuze isikole sakhiwe. Kwakungekho ukuthi thina siphikisane naye. Ngoba phela uyena owayazi kangcono kunathi. Salinda njengamanje ke khona ikomiti elikhona. Ilona njengamanje selithatha isinqumo sokuthi ilona eselizogijima yonke iminyango ukuze lesi sikole sakheke. Abazali babamba umhlangano ngaphansi kwesihlahla bezofuna ukwazi kwenzakalani ngokwakhiwa kwalesi sikole. Emavikini adlule emva kokuba ithimba lezindaba libekile ngalesi sikole kwalethwa amagumbi okufundela isishagalolunye angomahamba nendlwana. Kanti imizamo yokuthola umnyango wezemfundo uba uphawule ngalolu daba ayiphumelalanga kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Isesimeni esishaqisayo emgwaqo aseHammersdale ngaphandle kwaseThekwini njengoba kibhodlokile kulandela ukukhahlameza zikhukhula ezihlasela isifundazwe KwaZulu-Natal. Umgwaqo omkhulu wakhona uvaliwe kepha abashayeli bezimoto basahamba ngenkani kuwona. Khansela lendawo uMalulu Sikhakhane uthi leli lokishi lidala kakhulu ngakho ke lidinga ukuthi ke kulungiswe ingqalasizinda yalo. Isesimweni esiyingozi imigwaqo yaseHammersdale ngaphandle kwaseThekwini njengoba eminingi yakhona ibhodlokile uma usuka eCatherick uya ngaphakathi. Ubona njengoba kunamagquma lawo kuvaliwe umgwaqo ngokwempela so amaphoyisa sawacela ukuthi avale ngoba mawuya le futhi uvaliwe umgwaqo mawuphinda futhi ngalapha ekhoneni umgwaqo
ubhodloke kungenxa yemvuno nokuthi umgwaqo usumdala njengoba ngisho ukuthi usuneminyaka over 50 years because ilokishi lesu laqala ngo-1968 69 i-operation yakhona. So i-infrastructure yakhona njengoba ubona kuze affecteke imizi ne-drainage system yakhona isindala. Ikhansela lithe bakhethe ukuvimba ngokuthi bathululwe izinindimba zenhlabathi maphakathi nemigwaqo. Umgwaqo usabusekho esimeni sokuthi kungahanjwa kuwona. Yikona ubona kuvalwe kanje ngoba sakhuluma namaphoyisa kwathiwa kuzovalwa. So nakhona ngalapha mawubuka kuvaliwe kodwa abantu bayahamba khona. So i-alternative route ukuthi uhambe nje mawuqhamuka eMaritzburg uhambe ngomgwaqo omkhulu u-freeway uzoqhamuka kuwona lo P385 mase kodwa ungena ngaphakathi elokishini kuze uzokwazi ukuqhamukela ngala. So abantu ke uyabazi ukuthi abakhuzeki nabo nje ubona imoto ziloke idlula kodwa kube kuvaliwe. Yize kuhambeka kweminye imizila kepha nayo isengcupheni yokuthi ilimale. Mawuqala lapha esitobheni lethu iwanjabe umgwaqo ubhodlokile yikho kuvalwe kanje. Mawuthi uyaphambili futhi umgwaqo uzobhodloka kodwa wona akuvaliwe ngakhona ngoba sekuyona alternative route esele la elokishini. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uthembise ukusheshisa ukulungiswa kwengqalasizinda. Ezinabeni ze-1KZNTV kubika Ayanda Dube eseHammersdale. Njengendlela yokunqanda umonakalo odala ungahambi ngendlela kwamanzi uma ngabe kunezikhukhula ngenxa yemfucuza elahlwa noma ikuphi, inhlangano engenzi inzuzo eyaziwa ngeSave a Life, Save a Nature isemkhankasweni kokuhlanza indawo ezigcwele imfucuza ngokungekho emthethweni. Nonhlanhla Dumisa uthi babhekene nenkinga yemphakathi eqhubekayo nokulahla imfucuza yize bematasataca nokukhuculula. Ukuhluleka ukumelana nomthamo wamanzi kwengqalazinda ezindaweni ezakhele idolobha iTheku ngesikhathi kunezikhukhula nokugxekwa kakhulu imfucuza elahla noma kuphi neholela ke ekutheni imigudu ehambisa amanzi ingakwazi ukuhamba kuphoqeke inhlangano engenzi inzuzo ukuba iqinise umkhankaso wayo wokukhuculula iphinde ke ifundise umphakathi ngobungozi bokulahla ke eindaweni engavunyelwe. Njengoba niyibona nje le ndawo sike singeneleleke eindaweni enjengalezi njengoba thina sinakekela imvelo ukuthi singahlali eindaweni ezingcolile. Asikwazi ukuphefumula ngabe indawo zisuke zingcole kanje. Singenelelileke kule ndawo yaseNamalukazi ukuthi sizoyiklina le ndawo. Esikuficile lana sifice le ndawo ingcole ngendlela ongakazi uzuyibone. Kukhona yonke into ongazi uyicabange la kule ndawo. Abantu bayalahla la balahli amakhanda einkomo omaphampasi lokho ongadala ukuthi ekubulala imvelo kakhulu nanokuthi umphakathi owakhele lana uphefumula umoya right uphefumula umoya ongcolile ingakho ke singenelela ke ngokuthi sikline ngokuthanda imvelo yethu nanokuthi mangabe kusuke kunethi imvula kanje lo doti uzohamba lo doti uvale ama drains utholakala ukuthi ama drains awasakwazi ukuhambisa amanzi ngendlela sekuyimizi yabantu. Ngaphandle kokukhuculula lezi ndawo ngenhloso ke ukunqanda ukuvaleka kwemigudu ehambisa amanzi, le nhlangano ibe isiyiguqula lezi ndawo ngenhloso ke yokutshala izivande noma ke iqhube umsebenzi we-recycling ukwenza ke isiqinisekiso sokuthi kakubuye kulahlwe udoti. Unonhlanhla Danisa uthi ke bayafisa kubuye kwezwe uhlelo lwamanabukeni alahlwayo njengoba ke abantu bewalahla noma kuphi. Siyayiklina indawo singayishiyi kanje siyayi-adopt indawo siyisebenzise ukuthi ingaphindi ibuye ibe sesimene esikanje. Le ndawo nje sike sayibuka ukuthi singayenza isenta yokuthi sikwazi ukuthi senze i-recycling kahle khona ngoba indawo evululekile. Okusikhathazayo kakhulu nakho konke abantu abafundisekile sebeyabona vethi siqalile siyaklina njengoba sesiqalile ngolesihlanu kusihlanganyele nomnyango wakwa-environment ebesinawo. Sesibuya ke namhlanje sibuya la bese sivele sesiqale khona abantu sebeqalile bayawulahla udoti. Kodwa lokho akusikhathazi ke nokho ukuthi sekusithena amandla ukuthi hayi asivele sishiye kanje siyaqhubeka sikline. Ngolokho sibajwayeza nje nabantu sibatshela ukuthi no asisalahli la. Abantu abafunda ukuthi mangabe beshintsha izingane amanabukeni bazama ukuthi bawabeke ngendlela bakhiphe ngelanga lokuhamba kadoti ukuze amaphampasi angagcwali kanje nemigaqweni. Esifisa nangelinye ilanga ukuthi umnyango wakwa-environment ukuyibukisise kahle le ndaba yamaphampasi ngoba ngathi ngabuyela endleleni yethu endala esasisebenzisa oma wethu ukuthi besebenzise inapukeni lendwangu babungekho ubunuko obukanjeni. Ngesikhathi ithimba lihambele kule ndawo,
Iningi lamalungu omphakathi abezwakalisa ukungenami ngalokhu njengoba ke bethi kusanda kuthola isidumbu somuntu obelahlwe endaweni efunzele. Basola ke nomasipala iTheku ngokuhluleka ukulanda udoti ngesikhathi. Since ngafika la eMalukazi ngina 5 years ngifikile eMalukazi kodwa njena ukungcola okusemalukazi kakhulu nje kuyas-affecta nasemikhuhlaneni. Ingane zihlezi zinemikhuhlane nathi sibadala sihlezi sinemikhuhlane ngenxa yodoti esikuwona. Ngenxa yokuthi umasipala akaphumeleli kahle ukuthi qoqela udoti. Siyawuqoqa udoti uhlala udoti uze ubole. Ngikhuluma njena izolo ebusuku bengushisa. Ngabona umakhelwane wami ewushisa naye sikuse-early ngathi cha nami sengizokhoza ukungcola okukhulu ngentuthu. Ungcono ngiyekela umakhelwane ashise nami bese ngiyashisa late. Ngabo 10 bengishisa udoti kuyangcola eMalukazi ngenxa yemoto zikamasipala azifiki kodwa siyayibona kwezinye indawo kubhlungu. Siyayibona ihambela le ukhipha udoti idlule imoto ishayichithe ikekele kulwamgwaqo. Imizamo yokuthola ke umasipala iTheku kayiphumelelanga kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uNtomkhona Mvubu ngeseThekwini. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya. Asiphinde sinamukele kuzona indaba zethu ze-1KZNTV. Nazi ihlokwana zethu esithi ngezihamba phambili. AmaNazaretha aqophe umlando Eqalakabusha. Bafuna ubulungiswa ngowabulawa eNanda. Kanti inqwaba yedumbu eyiduve emakhazeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli libiza u15.83 kwidola laseMelika libe ngu19.79 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngu16.66 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide ime $1,870.26 i-ounce kuthi intengo kawelo ongahluziwe be $104.97 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lo ngumqondisi wezokukhangisa kwiqembu lempofane Kaizer Chiefs uJessica Mtaung usayenyelwe inyoni esandleni njengoba emenyezelwe njengozokuba ingxenye yekomiti lamazwe asezwenikazi Afrika lebhola labesifazane kusukela kulonyaka kuze kube ngu2024. Umtaung uzokuba ingxenye leli komiti kanti umsebenzi walo uzokuba ukuqinisekisa ukuthi liyathuthukiswa ibhola labesifazane kuleli zwekazi laseAfrika. Iqembu lempofana likhiphe isitatimende lezwakalisa ukuthi liyaziqhenya futhi liyazigqaja ngale nkosazana ekuthena amava ayo ayabonakala ingakho nje esedingeka nasezwenikazi laseAfrika. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlela ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.